Sanibonani. Ukuthula makube kini nonke. Assalamu alaikum. Kule video le angeke ngiquote any verse kuQuran noma eBhayibhelini. Okay, ake ngiyiquote eBhayibhelini. Incwadi kaJakobe 5 uye lapha kuverse 19. Uma omunye wenu eduka eqinisweni, uma omunye umzalwane wenu eduka eqinisweni, omunye ambuyise. Sanibonani ke ma-Afrika. Ngiyathemba nonke niyaphila. Abeseyinhlungwini, abafelwe, abagulelwayo, sengathi umdali angababopha amanxeba, ehlisele umoya wakhe nothando lwakhe phezukwabo, bese bayaphola kunamanxeba la avulekile ophayo. Abasemajele, ababoshelwe into abangazazi, sengathi umdali nabo angabasiza ababophe amanxeba lawo avulekile baphole, abalahlekelwe izihlobo zabo abangazazi ukuthi zipi. Kumanje bengibona nje la kulukuzana kuFacebook beveza ukuthi kunengane enyamalele ngomgqibelo ayikabuye ekhaya, njengoba namhlanje nje kunguLwesithathu lengane yahamba ekhaya ngomgqibelo ayikabuye ekhaya. Kumzali ke nezihlobo nabangani baleyo ngane leyo sithi bafowethu duduzekani, sengathi ningamthola umntwana, especially ngathi ningamthola esaphila. Uma nimthole mhlawumbe esebulewe, sengathi ningafihla kahle ithambo lenu, nikubonge kona lokho ukuthi nilitholile ithambo lenu, niyakwazi ukulibeka, ngoba siyabona kwezinye indawo kunabantu abakhalayo ukuthi noma sebembulele noma engasekho, masingathola nje ithambo solibeka endaweni yalo ngokufanele. Sengathi kungenzeka ke lokho bafowethu, niyithole izihlobo zenu, ninake senilahlekelwe bese ke niyaduduzeka. Bafowethu, inkulumo yami ila. Sekunesihlava esibi engisibonayo kakhulu kithi thina kwaZulu. Sibi lesihlava lesi, kodwa abanye abantu abasiboni. Ebese umuntu enza into wrong, into ebhedayo, ebese esebenzisa igama lamasiko phambili. KwaZulu ke isiko lalithi malibheda lalibulawa, mangabe mhlamba wazi. Isiko elibhedayo kwaZulu lalibulawa. Ake ngikwenzele nje isibonelo. KwaZulu qala kwakushelana obaba izingane zingakashelani. Kwakwenzeka lokho ukuthi njengoba thina kondaba ezitha nje sithiya ngeenkomo, abaphokazana bethiya ngamahlahla. Ubaba mangabe bona ukuvuthwa kwesibaya sikaMbatha, abese ekhuluma ke noShandu ukuthi indaba ezitha ngizela intombazane, wena uzela umfana. Asiyikhulume ke indaba ezitha lento, siyiqede. Angithi uyabona. Bese bevumelana, ebese hamba kubaba ekhaya manje uyotshela umkakhe ukuthi ke untombazane uyibhecelengwane wala ekhaya useyingoduso yaseMambatheni. Tshela wena ke mawakhe ukuthi umtshele ukuthi akayilungiselele ngoba uyahamba manje useyingoduso yaseMambatheni. Kwakwenziwa lokho kuqala. Egcineni lelo siko lelo lagcina libulawa ngoba kubonakala ukuthi kwesinye isikhathi ubaba njengoba beshelana nje kanje, untombazane ngeke amthande umfana, noma umfana ngeke ayithande intombazane. Lagcina libulawa lelo siko lelo. Inkulumo yami ke iqondephi? Kunabantu abadlala ngamasiko kanti benza imikhuba. Kunomehluko phakathi kwesiko nemikhuba. Ngiyathatha mina umakoti wami ngimletha la ekhaya, mina ngitshela ukuthi nginabafowethu kanti sekukhona izinkolotshe la ekhaya, sekukhona amachalaha abheka umakoti wami ukuthi uketuka nini lo, ngizokhona ukuthi ngingene umkakhe. Awugano nje wena ubheka ukuthi wena ngizothi mina mangifa abanye baze bababulale, ngizothi mina mangifa wena bese ungena umkami ngenkani engafuni, ufuna ukudla izinto zami. Uhleli ulophola usebenzi, wena ubheka ukusetshenzelwa yimi, ubheka ukuthi wena mina mangihambe emhlabeni wena uzohlupha umkami nabantu bami, uzohlala emzini wami ngenkani, egameni lokuthi isiko lomngeno, isiko lokungenwa. Ayikho leyo nto maZulu.
yonke into inendlela, inomgudu ehanjiswa ngayo. Sengiyibonile nje lento amahlandla amaningi. Umuntu akaganwa, akanantombi, uzohlala la enze sengathi uyangithanda, kanti uyazi ukuthi yena uzonyonyobela umngami la ekhaya. Ngiyothi sengihambile mina emhlabeni ebese hlukumeza lengane yabantu, into zikabafo, into ekamfowethu, imoto ekabafo lezi. Akwazi ukuthi imoto ekabafo zingadliwa nje abantu esingabazi. Ngoba phela manje wena njengoba ubafe engasekho, uzolanda enye indoda uyifake la emzini kababa. Ungenaphi wena? Kupho kwakho? Uhleli nje ulophola, awufuni ukuyosebenza. Uhleli nje umqodo onganukwa nje, awufuni ukuyosebenza. Uhleli uyisigwadu wena, uyishimane ngoba ubheka unkosikazi wami la ekhaya. Egameni lamasiko. Hayi maZulu ngeke. Ngiyaphika ngiyala, angivumi. Angisho ukuthi lelo siko lelo lokungenwa alikho, kodwa kufanele kulandelwe imigudu eright, kwenziwe into enhle. Nani nina abantu abadala enenza lokho nani kuyekeni lokho. Msana ukuhlukumeza izingane zabantu egameni lamasiko. Akungenziwe lokho bafowethu. Musana ukuhlukumeza izingane zabantu egameni lamasiko. Ingakho ke ngithi mina idlozi alikho. Nongibuza ningiphalulimi. Ngoba ngempela ukuba idlozi belikhona ubezobuya lo ngasekho athi hey wena siphukuphuku. Akusime engathi ungaganwa, akusime engathi ungaqonywa, akusimi engathi ungafuna umsebenzi. Hlukana nokuhlukumeza umngami, hlukana nokuhlukumeza izingane zami. Lezi ndezama kuzona ezakho esetshenzelwe yimi, ngisebenzela umngami nabantu abami. Ngoba vele idlozi alikho, angeke abuye azoyenza leyo nto leyo. Uzubona ukuthi mayengasekho kuphenduka idemoni lizenze yena. Uzobuya athi njengoba umfowethu ekuhlupha nje kanje, yingoba kufanele kwenziwe u1 no2 no3. Umfowethu uzoyeka ukuhlupha. Amanga into engekho. So bafowethu asiyekeleni ukuhlukumeza izingane zabantu egameni lamasiko. Kuningi, ngabala ngingaqedi kuningi. Kodwa nje esengikubonile ilesihlava lesi sokuthi umuntu ahlale asukele ekhaya azohlala emzini wami, kanti uyazi yena uzonyonyobela umngami, kanti yena uyazi ukuthi ucothela ukuthi athole into zami. Azafika ngibulale ngendawo yokuthi ufuna into zami, ufuna ukudla into zami. Ekhaya bese bevumelana naye egameni lamasiko. Asiyekeni leyo nto maZulu. Umsangano yimbi, isihlava esibi leyo nto leyo. Yenza ukuthi abantu baphathwe ubuvila bangafuni ukuyosebenza. Umuntu asukele ekhaya azoduva la eGoli, ayoduva eThekwini. Hayi bafo, njengoba ngizohlala nawe nje la bafo, ngenzela ukuthi nami ngithi ngizama amatoho, ngithole umsebenzi. Unamanga uzonyonyobela umngami la ekhaya. Mangekho mina ngisemsebenzini, usala ukhuluma into ezibhedayo la kumngami. Naye kumngami shemangabe ewiki agcine sevumile ukulala nalesiphukuphuku esiwumfowethu. Mayesalalile naso sebethola ingane, bengibuka nje omunye nje efosa umfowabo ukuthi ngilale nentombi yakho, kodwa ingane uzoyondla ngenkani ngoba phela le ngane yethu. Nawe kuseyingane yakho noma ngabe yenziwe yimi noma ngabe yenziwe uwe. Kuseyingane yethu le, uzoyondla ngenkani. Uhleli yena la ekhaya akasebenzi, uhlalelene nentombi kalokuzana kamfowabo. Umsangano leyo nto maZulu, asiyekeleni i-wrong. Seningangizonda ke ningithuke ngigcine la ngithanda khona, kodwa nje into mangabe i-wrong. Akumelanga senze into e-wrong ngamabomu egameni lamasiko, amasiko mbumbulu. Khona amasiko, khona imikhuba. Lese niyenza manje maZulu, umkhuba akuwona amasiko. Isiko lithi umakoti wayethatha ahlaliswe phansi, atshela ukuthi makoti, njengoba ke usibanibane sedlulile emhlabeni, sizocela ke makoti ukuthi ke ukuze umuzi kamfowenu ungawi, ungene usibanibani babomncane noma babomkhulu. Mayevuma umakoti wayengafostwa ngenkani. Kodwa mayethi cha, angeke ngizoyishiya ingane la ekhaya, mina ngisemncane ngizophuma ngihambe ngiyogana, kuphuma kuye othandweni lakhe, hayi ukuthi aphoqwe ngenkani. Ayikho leyo nto leyo maZulu, ayikho bafowethu. Ayikho. Mangabe ikhona ngilethele umlando wodwa wazi ukuthi umakoti ukungenwa kwakuyinto yenkani, kwakungavunyelwana. Siletheleni maZulu sifuna ukuyibona. Msana ukuganga ngengane zabantu, msana ukuganga maZulu. Msana ukuganga maZulu. Mina ngakuthola nje ukuthi uzama leyo nto leyo kumngami.
athi amabhunu dipope salidansi. Angazi nami ukuthi kusho ukuthini. Abafundile la abazi isibhunu, mina isibhunu angisazi. Naye wena usacabanga ukwenza lokho. Kuyeke isihlava esibi, yimbi leyo nto leyo. Labantwana laba bakamfweni obahlukumezayo ubafundisa yini uthi bona bakhule benjani? Bazokuhlonipha kanjani labantwana uhlukumeza uma wabo wena? Ufuna ungena uma wabo ngenkani emzini kayise. Ngendaba yokuthi nje wena uyigovu ufuna ukudla into zikababa wabo. Athi uhleli wena ungasebenzi ungafuni ukusebenza. Hayi maZulu ngeke. Hayi baZulu ngeke. Ake ligaye ngomunye umhlathi. Ayiqali kanje mangabe izoduma. Ayidumi kanje mayizosuka amaZulu. Ngeke bafowethu ngeke siyala. Ngisaphina wena okuplanile lokho. Osenenhloso yokwenza lokho. Kuyeke ngoba uzolimala. Yeah. Mina ngilo makoti lo wena omngena ngenkani. Angifuni ukutshela abangamina bengizokudlisa usheva ngithi kupheka mina la ekhaya. Usathi uqhomolozile la into zikababa ngifakele alprim ekudleni uhambe uyohlangana nobafo loyo. Angisho ukuthi ngithi abakoti ababulala obaba omncane nobaba omkhulu, kodwa ngoba niyadina vele kukufanele vele lokuthi umntana abantu ahlale eziphilela kamnandi nezingane zakhe. Sengathi umdala ngasivula ingqondo asivula amehlo. Silibone iqiniso, sihambe eqinisweni, silandele iqiniso njengoba linjalo, siyeke ukuhlukumeza izingane zabantu. Ngiyabonga.